izinto sazenzela bo. No money can I, no daddy can I, izinto sazenzela bo. Sanibonani balaleli nabalandeli emakhaya. Lo khulumayo uNtokozo Thepha Muhlala. Umakatani the New Age Bantsule 357 Clifford Kevore. Kade limnyama isitimela samalahla umbhebheni. Manje ngizowenza i-part 2 yomfanekiso wesigezo sobulongwe because I didn't touch everything okuyi-ingredient kahle ngokujula kwakhona nangokuphelela kwayo on the first on the other video yobulongwe. The things that you'll need, it's fresh milk, ushukela o-brown, rough salt, spirit, holy ash, which is umlotha wamandiya, no shibushi, then ufake nobulongwe. And then zonke lento lezi zidinga ibhakede elimhlophe, ungasebenzisi elombala omunye. Uthela konke ebhakedeni and then uyahlanganisa, uyaphehla ngesandla sakho sesidlo, which is the right hand, and then uyaphehla, uyakhuluma, ucele kwabadala, ucele kwithongo elihle, ucele kwi-idlozi elihle, ucele kwabaphansi abahle abakini, ucele ukuthi bakuvulele indlela zakho, ucele ukuthi basuse ichitho, basuse amathunzi amnyama, basuse yonke into embi ekhona kuwe, ushweleze, ucele ukuthi basuse ichitho, basuse amabhadi, basuse amashwa, basuse yonke into okuye yafika kuwe yaba kuwe ngendlela ezihlukahlukene eziletha amathunzi amnyama. And then mawuceda uyagcobisa umzimba wonke, ugcobise. Mawuceda ugcobisa, ulokhu uyakhuluma vele uyakhuluma. Mangabe usendaweni namanzi like isiziba, impophoma, umfula ohambayo, uyangena kuwo, mawulokhu uzithela ngamanzi, ukhuluma ukuthi uyazigeza, ufuna ukuzihlambulula, ususa yonke into embi, ucela ukuthi indlela zakho zikhanye. And then mangabe umuntu ohlala elokishini, uyakhona ukuthi uyenze ebhavini like a bathtub noma indishi, ulokhu uzithela. Mara mangabe usebenzisa indishi, mawusebenzisa indishi, at least ngalelo bhakede lelo uhambe uyochithela ngaphandle kwegceke. Kodwa uma usebenzisa ibhavu like e-bathroom, uvele uyawavulela amanzi lawa azohamba ngama-drain vele, kodwa i-drain yangaphandle ungayisebenzisi. So mangabe uzula empophomeni noma emanzini noma esizibeni noma indawo nje enamanzi, uyakhona ukuthi ungene kuwo uzigeze, and then on that night or that day awugezi futhi ngensipho, uyeka uhlala usuku lonke unjalo, nobusuku bonke ulale unjalo. Thokoza khanya lesedi, ngathemba ukuthi lo mfanekiso uzonisiza ngobuningi benu futhi nenhlanhla nizoba nayo futhi nendlela zenu zokhanya.